Sawubona Buthemba, uyaphila? Mfethu, ngijole nentombazane 4 years. Then ngijole nentombazane Buthemba 4 years. Kanti izongichithela kulo 4 years esiwujolile. After 2 years ingichithele ibuye negciwane le-HIV. Lalela ke Buthemba, ngihleli naye endlini ngesimo sokuthi thina singabantu besilisa mangabe umuntu wesifazane esaphumile sipequlule kwakunamaphilisi ayekade wagoqe ngethishi ne. Yes, kwakunamaphilisi ayekade wagoqe ngethishi esikhomeni sakhe. Ngithathe lawo maphilisi lawo ngiwashuthe ngefoni bese ngiwasendela umngane wami engangimazi owayekade esebenza eklinikhi ewunesi. Ngibuze lamaphilisi awani, ethi maphilisi lawa ama-ARVs should adle umuntu opositive ku-HIV. Alright, so ingicasule-ke leyo nto leyo. So ngihleli naye la endlini, so ezama indlela yokuwaphuza, awaphuzeki ngoba ngikhona. And uba khona kwami la Buthemba, not just because ngikhona nje, sengiyazi ukuthi kunamaphilisi asesikhwameni and ngimgadile. But indlela engimgade ngayo akaboni ukuthi kunento sengiyazi. Ngani mangithi ngiyamtshela, ngithi ngiyambuza, sashayisana ngomlomo ukuthi naye khona into abefuna ungitshela yona. Ngase ngithi akasho into afuna ungitshela yona. Wasechaza wathi kunento afuna ukuyidlulisa la. Sesijolo 4 years Buthemba, ngizwe kahle. Sesijolo 4 years. So wasesho kunento engifisa ukuyidlulisa la mfethu. Ngidla amaphilisi HIV. So ngangisaba ukukutshela, ngangibona ngathi uzongilahla Buthemba. Lo muntu sijola naye u4 years akangitshela ukuthi upositive. Ngimbuza uyithole nini lento? Shuthi wayithola, shuthi wangichithela Buthemba, wabuya nalento. Then mina mangabe ngihamba ngiyocheck bengisathi negative. But ngithe sengibuyela mangifika seku positive. Yo Buthemba. Emva kokuthi sengibona amaphilisi, ngicathi ngaguliswa na ukubona amaphilisi because ngangilo ngichecka ngibe negative. Ngisola ukuthi wayewadla kahle amaphilisi usisi. Buthemba, ngahluleka na ukubamba ienga, ngabona ukuthi lo muntu udlale ngami, bengangitsheli ngani because bengiyodla uprep ngizokwazi ukuyivikela nami ukuthi ngingabi negciwane because sazikhona indlela zokuthi ngingayivikela mina. Yabo Buthemba. Buthemba, ngayibulala Buthemba le ntombazane. Ngayigqiba endlini yami. Ngoba ingalo yomthetho Buthemba inde. Emva kumgqiba ngesikhathi ezendlini yami wayekade ekhuluma nami ku Facebook eloge efonini kamngane wakhe. So uma sedukile first suspect kwaba yimina. And ayifika amaphoyisa ezomcinga endlini engamtholi. Ngangimgubhile nje ngamfaka then ngase ngibeka icarpet phezulu ngabeka itafula. Buthemba, ingalo yomthetho yindi. Emva kwa 2 days inhliziyo yayisibohlile sengisho ukuthi yazi ukube kuthiwa angiyenzanga lento ngabe mhlambe Buthemba ngiright. Lapho sengimbulele Buthemba umuntu, ngimgqibile. Hey mfowethu, namanje nje mfowethu angaze ngixole, but sengingaphandle ngiyasayina manje. Mfowethu kunzima la ngaphandle. Ukube la sisi wangitshela ukuthi upositive, mhlambe ngabe angigwetshwanga nokugwetshwa. Ukube wangitshela kuse-early. Ayamfuna ke manje amaphoyisa. Abazali bakhe bamfuna. Ngimile ngelokuthi mina angimazi. But into eyenza ukuthi ukuxega kancane ku Facebook wayigcina ethe sengiyasuka ke. But ayikho into ethi ngihlangabeze sengifikile. But nje leyo nto leyo yaba noyintsolo ukuthi kungenzeka kube yimi. Buthemba, ngalihamba lela cala mfowethu. Ngimazi ukuthi usendlini and ngimgubhele phansi. Kwaya ngabona ukuthi Buthemba angishaya amaphoyisa mfethu. Ngabona ukuthi la ngizofa and ngizofela emanyaleni Buthemba. No ngalivuma icala kwase kufuna umzimba wakhe. Buthemba. Before nje Buthemba ngifike lapho, wayengihlupha mfowethu. Ngingaphakathi esitokisini. Ngangive ngimbone nje emnyango.
efike nje ehlala entanyeni Buthemba ethi hamba osho ekhaya ukuthi wenzani. Ngaze ilapho engaconfessa khona, ngahamba mfethu ngatshela iphoyisa ngathi no, icala mina mfethu ngilenzile, so ngicela ukuyoconfessa kubontombazane. Ngahamba sengihamba namaphoyisa ngoba angiboni ukuthi ngangiyophuma kuloya muzi kube kuthiwa ngahamba ngedwa. Ngawatshela-ke kubo ukuthi no, ngachaza sonke isitori. Ngabe sengihamba nabo-ke ngiyobakhombisa la ngangimgqibe khona. Buthemba, eyi, ngathi noma ngiphuma ejele angizange ngisaya ekhaya. Ngaphuma ngayohlala kwenye indawo lana engisayinela khona. Saba ngisho ukushona khona laphana. Ukube mhlampe Buthemba washeshe wangitshela, mhlawumbe ngangeke ngibe nale enga. Namanje Buthemba ngisambona mfethu, kodwa-ke bazama ukungilapha mfethu. Kodwa hey mfowethu, kunzima. Kunzima mfanakithi. Abantu besilisa abaphume kwi-enga. Guys, le ndaba le ibikade iyi-voice note ne, ngase ngiyibhala-ke mina phansi ne, ngiyazi mina ngenze kanjani, so imo-wenu. Sicela uma uqala ungena kuleli khasi lethu wenze ubulungisa ucofa subscribe button engenza kwethu siyacela ukuthi-ke kulolu daba ungaluthathi serious ngoba udaba-ke lolu olufundisayo. Siyazi-ke njengoba siphila nje emhlabeni wonkana, cishe-ke bancane kakhulu abantu abangenalo leli gciwane. Kusho ukuthi-ke insizwa-ke ayizange yamukele. Mina-ke nawe ngenza kwethu bengingathanda sihlangane laphaya kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba ngoba luyafundisa. Asiphinde sihlangane nakwi-video elandelayo. Danko.